Kusho ukuthini ukuphupha imali eyiphepha, ukuphupha upresidenti, ama-politicians, abantu abadumile, nokuphupha imali eyiwuhlweza noma imali eyama-coin. Lamaphupho womathathu ngizowahlanganisa kwividiyo eyodwa. Sanibonani, igama lami ngu-Asanda Chamane. I'm here to share my point of view, to declare something. I'm not a traditional healer, but I'm here to share my point of view. Soqala ngaleli phupho lokuphupha imali eyamaphepha. Ukuphupha imali eyamaphepha kusho ukuthi wena, if ever abantu bekubuka, ubukeka uwumuntu ongathi unemali spiritual, noma abantu bakufile ngathi unemali but physically wena awunayo. So umuntu ungayithola ungathandeki ebantwini, mhlawumbe utholukuthi umuntu uzofika ezokucela imali, mhlawumbe mawuthe kuyena awunayo uzophatheka kabi lowo muntu ayitshela mhlawumbe uzama umvalela izinto, cause wena njengoba uphupha nje imali eyamaphepha kusho ukuthi you are supposed to be rich noma you are supposed to be wealthy. Kumele abe umuntu onemali eningi but awunayo imali ngaleso sikhathi empilweni yakho ngoba izinto zakho khona la ibambeke khona. So leyo nto kuyenzeka ukuthi izokukhandela izitha kwayona, ikwenze ungathandeki ebantwini cause wena umuntu already kumele abe uphumelele but izinto zakho khona la ibambeka khona. Bese kuthi elinye iphupho, uma ngabe utholukuthi uzophupha abantu abakhulu just like o-president, ama-celebrity, ama-politicians, it means that you are supposed to be a big person already, noma kusho ukuthi wena umuntu omele abe umkhulu, usiza abantu, and kuyasho futhi ukuthi wena usurround-we abantu abakhulu okumele ngabe bayakusiza, but uzothola ukuthi kwesinye isikhathi abakusizi futhi abakunikezi ama-opportunity. Nje ukuphupha abantu abadumile in most cases, if izinto zingakuhambeli kahle, kusho ukuthi wena usurround-we abantu abakhulu ekumele bakusiza uphumelele, but isikhathi esiningi ngokudonsa kwezinto zakho noma ngokuvaleka kwezinto zakho ey'thize noma ngokushoda nje kwama-rituals athile kumele abe uwenzile empilweni, izinto azikuhambeli kahle in some cases. But ukuthola ukuthi abanye mhlampe izinto zabo sey'qaqiwe, if ubona noma wena uyilowo muntu uthole ukuthi uzophupha abantu abadumile, kusho ukuthi izinto nje zizokuhambela kahle kwawena umuntu okumele abe usiza abantu. Mhlampe kumele abe unesikole la ufundisa khona abantu ama-skills athize, noma nje kumele abe umuntu owusizo emphakathini and umuntu onenhlanhla if ever uzophupha abantu abadumile, uthole ukuthi izinto zakhe ey'ningi usuzenzile futhi ziyakhanya. And then iphupho lesithathu leli lokuphupha imali ewuhlweza. Uphupha imali ewuhlweza in most cases kuyafana nalento yokulunywa isandla. Abanye abantu uma belunywa isandla baye bethi bey'tshela mhlawumpe uzothola imali. Uma ngabe ulunywa isandla, ngokwami with my point of view, kusho ukuthi abathakathi noma abantu abenza izinto ezimbi sebekusebenzile wena, yonke imali izohlala esandleni sakho, ngeke uze uyibone ukuthi uzoyisebenzisela entweni kanjani. Noma kusho ukuthi if ever nje kuzohlala imali esandleni sakho, usually kuzoba khona isimo senkinga nje esiphuthumayo kuzomele usilungise. But in short, ukuphupha ubone imali eyama-coin kusho ukuthi wena ngeke uze ube nemali eningi ungakayisebenzisi le onayo already, and kusho ukuthi wena umuntu oba nayo imali kodwa awenzi izinto ey'balulekile ngaleyo mali oyitholayo. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view. Thanks for watching my video. Until the next time, take it easy.